Bo, uyana ngempela besimuzwa. Ngiyakunika kithu. Ngiyambingelela apha ekhaya ngibingelela uma wami uSenhlahla Mduli ngiphinde ngibingelele nobaba uSihlekwe. Bayabonga ama-YouTube enu. Bathini made niyoqopha? Bangisupporta as njengabazali. Maniqopha niyaqala ni-rehearse ukuthi nanto esizoyenza niphethe script noma kuyokuthi ulanga nihleli nje niyayixoxela. Sometimes I rehearse, sometimes vele. Kuyisukele nje mhlawumbe kusuke ngingxoxeni ixoxayo. Hayi cha into ehlala ibhaliwe phansi. Ibhaliwe. Ubani obamse uqondana naye maku-act? Ubani? Nanazwana. Hello Nana. Yebo. Unjani? Awusondele kulo mbhubhu besizwa kahle. Ya. Nana. Yebo. Unana? Yebo. Ya, ubamse uqondana ngise-skeleton nabanye. Igama lakho bani? Ukwanele waza. Ukwanelezwane kuphi khona? Ekhaya. Intuzuma kaBi. Ya, nawe abakhonzela ekhaya. Eshuthi. Sanibonani ekhaya. Ncubile zani mawami. Nomonika zani kokwami nosizami akhona. Ngiyambingelela nonke nobhuti wami Wandile ngiyambingelela. Ukuphi namhlanje? Ngisekhosini. Ngempela mina. Yeah. Manje udlala nje noma ungasezukusho ulayini nolayini yipho oyithanda kakhulu enake nayenza yenza ayikhona ukhumbulayo ikhona yebo engayithanda kakhulu ile debate imali yeqondo yebo yona engayithanda kakhulu yayiqala uba wena kuqala eyithindela imali yeqondo sasi debater sasilokhu sasikhipha ama-disadvantages nama-advantages imali yeqondo. Ngibahleke ngenze ngendlela emnandi ejabulisa yayifundisa yayihlekisa uyenza noma ngangidibhetha nontando sasikhona lonke abaki uyayithanda ukuyafundisa kuphinde kuhlekise kodwa kunjani ya wena uyasibona-ke emusuqedile ususestage uyakhona manje ngisebenzela iy'thombe usestage ngiyayibona kuthiwana ngiyayibona ukuthi ma-auditions ngawenza uba ngathi ihloni inkukhu kuthiwa-ke auditiona isumile kuthiwa ngena next ungene mina igama lami ngobani ngathatha hayi wena isukume nayo ngiyathanda sihlelisayo ubani le munye siwubona ubani babazi wenkanyezi awubabingelele ekhaya ngabingelela kuma wami uzanelezoni nobaba wami umphikenizo nabo bonke odade bethu nabo bonke abafowethu ngiyabingelela nje yazi jobe ngathi unamahloni kufanele uthi yena uqine yakho ngiqinisile skeleton unamahloni vele kude namahloni awutshele ngoba wena-ke maqhage yakho seniyayenza nayintweni kuthiwa yini boys versus girls nike lihlale niyigcona nele kwemnandi mdlale bese kuthiwa hhayi-ke take two noma kuthiwa i-calm down angithi sesiyaqopha-ke manje esikoleni bayakwazi noma babezoheda noma hayibo sebekubiza impela nje hayi bayangazi kakhulu vele babengijabulela ngisaqala manje sebengijwayele bakubiza-ke igama lakho ngempela noma bakubiza nje abangibiza igama lami okay wena bakubiza lakho ngempela esikoleni bangibiza ngonana ngonana usuyisilongo ukwenzela isikhathi bahleke intadeni yenza bayayihleka khona meye ukuthi kade ihlekisa kodwa bayayithanda siyabona